Anginibingelele la kungamandla 11:08 ngiphinde nginamukele bakithi umfundo wakaNkosi lona umbambatho engqinamba ngoxazululo ukugqiza kwesiqu sinye sidide ngokuthela ithele ezahlukahlukene uphushe fuqile uqobo lwakhe. Namhlanje la kungamandla 11:08 ngithi ngizondlulisana kumlayezo omfishane nje bafowethu ukuthi nginazise ukuthi ingamandla 11:08 sikhona iyatholakala la ku TikTok. Bazokwazi abanye besikhona vele ko YouTube, ko Facebook, ko Twitter kodwa ke sesikhona nangapha. Into ke engihlele ukuyenza ile ukuthi mangabe kune video engiyenzile engifisa ukwabelana nani ngayo, into engizoyenza ngizoyifaka ku YouTube, izobe ithe ukuba yinde ku YouTube mawuqhathanisa nale ngizobe ngiyifake ngapha ku TikTok. Ngokuthi ke vele uTikTok udume ngamavideo amafishane bakithi siyakwazi lokho, angifuni ke nami ukukushintsha, ngizobambelela nje emphethweni wabo ngenze ngalo ndlela nami ukuthi engiyifaka ngapha ku TikTok ithi ukuba mfishane. Wena ke kufanele ukwazi ukuthi mangabe mhlawumbe uthe uyabuka la ku TikTok wabona ivideo ehlaba umxhwele walangazelela ukubuka okungaphekwa lokho zobe ukubonile la ku TikTok, yazi ukuthi usenawo ke leyo ndlela ukuthi ungaya ngalena ku YouTube wethu ufike uqhubeke uyibuke leyo video leyo. Ngingakaphethi ke kule video ake ngikhuthaze nje abantu bakithi ukuthi ake siqhubekeni siwagcine namasiko, siqhubekeni siyenzeni imicimbi esiyazi yenziwa emakhaya siyindlu eminyama. Kubaleke kakhulu lokho bafowethu ngoba phela akufanelanga siphike nokwasentshonalanga ngoba asikwazi nemisipha yakho ukuthi ilelephi. Manje asiphike nalokho esikwaziyo ke, akhona amakhehla azosidodisa asicathulise mangabe khona la esihluleka khona noma la esishoda khona ngolwazi azosibonisa ukuthi kwenziwa kanjani. Bese ke uma sesisithathile leso sinqumo sokwenza lo mcimbi noma ngabe imuphi ngoba phela kufanele siyenze, ngaba umembeso, umkhehlo, umhlonyana, umemulo, umcimelo kuze kube nayo imishado imbala. Kubalekile bakithi ukuthi siwenze. Uma ususithathile leso sinqumo sokuthi usufuna ukwenza lokho, ungakhohlwa phela ukubiza ingamandla 11:08 izokushuthela lo msebenzi ikwenzele wona kahle, ikunikeze iUSB yakho. Usuyazi ukuthi mawune USB uphephile wena, nabeza emva kwakho bazokhona ukuthi babukele ukuthi kwakwenziwani kule minyaka le esikuyo njengamanje. Sengiphetha ke bafowethu nodade, angenikhumbuze ningalibali ukusilandela kuzo zonke nje indawo la sitholakala khona. Into engizoyenza ke ngizoyishiya imininingwane la ekugcineni kwale video ukuthi ukhona ukubona ukuthi mawusifuna ku Facebook sithola ngaphansi kwaliphi igama, mawusifuna ku YouTube sithola ngaphansi kwaliphi igama, ngokunjalo nakwa Twitter naye ke uTikTok lo esingayo namhlanje. Ilokho nje bengikuphethe songila namhlanje bafowethu, ayidibane kokulandelayo ngokuzayo.